Hello, welcome to another behind the scene moment of Nganza's Temple season 2. I hope you guys are watching. I hope you guys are enjoying the show. Cause yay, kusetshenziswe. So ngalo suku uLwandle wadecide ukuthi yena uyimpintshi yegusheshe yabona nje ushaya amatayi. Hayi ke we like okay, hayi ke ashoneni khona ke uyobona ke la kushaya khona amatayi sibona ukuthi uzawungena yini kule moto evutha amasondo. Wabe ngenile guys uLwandle phakathi. Inhliziyo izenza cishe zama sonke. Sithi Nkosi yami sawuthini kuba bomseleke ingane yakhe. All the siblings were nervous. Nathi ngicela nizweni le moto ukuthi ayikhala kanjani igusheshi mfana. Hayi ke bafana bami lana ke sashaya ugatshe abuthi zhu ibambe phansi asuka amadoda wanebatha amakhumalo uyasina and uyiligagu shema ngifuna ungaso sasishayile ingoma ejana Oh mutsana wenkosi kuhanje boshele lo silinde ubaba uMthumbeni azoxoxa nompilo phela le ndaba ebayixoxile namhlanje kwi-episode eniyibukelile. Whoa! Nazi izindawo zase-Mzimbeya guys, yazi eMzimbeya kunephisi enjani, kuthulekile kumnandini nje. Ayisho ingoma ke bawuperform. Uzoperforma manje. Washa? Uzoperforma. Oh my god. Lord. I get to Guys. Oh man. It's the leg movement that throws you. Yes, I think it's the What's step one? I did it! Okay. My leg is I'm gonna stop one. I'm through this English, you must keep on trying until you get it right. So, but I'm calling you. Yes. Awu dala sisipush See, I know MK, you Long legs. And the
Long legs.